Encwadini kaJoweli, sihlangabezana nobizo olujulile lokuphenduka nokubuyiselwa. Abapristi babenomsebenzi wokuhlaba umkhosi, baxwayise abantu ngezahlulelo zaphezulu ezaziza. Umsebenzi wabo unanela indima yezikhonzi namuhla, ukuxwayisa abanye ngemiphumela yesono, nokwembula ulaka lukaNkulunkulu ngokumelene nokungalungi. Ake sifunde ndawonye kuJoweli isahluko sesibili kusukela evesini le-12 kuya kwele-13 elithi, "Kepha manje, usho uJehova, phendukelani kimi ngenhliziyo yenu yonke, nangokuzila ukudla, nangokukhala, nangokulila. Niklebhule inhliziyo yenu, hhayi izingubo zenu, niphendukele kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba yena unomusa, unobumnene, wephuza ukuthukuthela. Unesihe esikhulu, uhawukela nomubi." UJoweli isahluko sesibili umemezela umusa nesihe sikaNkulunkulu. Naphezu kweziphambeko zethu, uyephuza ukuthukuthela futhi uchithima umusa. Uma siphendukela kuye ngokuzila ukudla, ngokukhala, nangokulila, uyakujabulela ukusivuselela, ukusibuyisela kanye nokusiguqula. Lesi senzo sokuphenduka sibonisa insindiso, lapho sithola khona ukuthethelelwa kanye nokuvuselelwa kuJesu Kristu. Umprofethi uJoweli ugcizelela ukuphuthuma kokuphenduka, enxusa abantu ukuba babuyele kuNkulunkulu ngezinhliziyo zabo zonke. Ngisho nalapho ebhekene nesahlulelo esiseduze, uNkulunkulu udlulisela isimemo sokuphenduka, ememezela uthando lwakhe nokunakekela kwakhe abantu bakhe. Ngokubuyela kuNkulunkulu, siyasifulathela isono nokuzethemba, samukele ubudlelwano obubuyisiwe naye kanye nokuzinikela ekulungeni. Njengoba silalela lolu bizo lokuphenduka, masiklebhule izinhliziyo zethu, hhayi izingubo zethu. Ukuphenduka kweqiniso kudinga ukuguqulwa kwangempela komuntu wangaphakathi, ukusuka ekuxhashazweni nasekungabini nabulungisa kuye ekulaleleni nasekuthandeni uNkulunkulu nomakhelwane. Ngokuphenduka, sikhetha ukubuyisana noNkulunkulu, sigwema isahlulelo esilindele abangaphenduki. Masikhuleke ndawonye, Baba wasezulwini, siza phambi kwakho ngezinhliziyo ezithobekile, sivuma isidingo sethu sokuphenduka kanye nokubuyiselwa. Siyabonga ngemvelo yakho enomusa nesihe, ngokudlulisela isimemo sokubuyela kuwe. Sisize ukuba silalele ubizo lwakho, sifulathele izindlela zethu ezimbi, sikulandele ngezinhliziyo zethu zonke. Sengathi singaba nenjabulo yobudlelwane obuvuselelwe nawe kanye nenguquko evela ekuphendukeni kweqiniso. Egameni likaJesu, amen. Manje-ke, ngicela uthole isibusiso esivela kwabaseRoma isahluko se-15 ivesi le-13 elithi, "uNkulunkulu wethemba makanigcwalise ngenjabulo yonke nangokuthula konke ekukholweni, ukuze nivame ethembeni ngamandla kaMoya oNgcwele." Amen.